Isandla somuntu, ngilahlekelwe ma-Afrika, umfowethu akasekho, udadewethu akasekho, umama nobaba basekho, yiso lesi isandla somuntu. Ebekade ngihlekana ezolokhu godukile, odokotela bathi abamazi unani, abakubonayo bathi abamazi unani, kepha bekhala ngekhanda elingapheli, elike lamlalisa phansi kwathiwa ikhanda nje lisodlula, kanti sekuvalisa kwakho nomathemba, isandla somuntu. Oh, mom. Awusikhulekile ekhaya mkhisa khathela kamama. Bengicela ukubuza ukuthi iyasebenza le laptop. How? Yazi iyasebenza. Asibenganake ngicela ukuyibeka. Ngicoshe la, ngicoshile mama. Ufunani la wena? Wapi futhi? Mina amasimbo wapi ufunani? Yeah. Ubhuti umuntu. Hamba kanjani? Yona ukhuluma kanjani makhona neboss yakho kanje? Ungangitshela istory ngikutshelile ngathi lezi ibhamu ngifuna zo 8 na. So manje ngishika kumele uphele namhlanje ngoba kwaphela namhlanje isiphinde siwuthole. Lalela bungifuni ngizokufonela noma sengiqedile ngoba kunento nje encane engayiqondi la endlini nami ngisafuna ukuyiswetha out. Hawu. Alright. Bye mina. Hey, aposi. Ngiyakupita ngikukhonkele. Awungcisi isibhamu sami nayo insurance wena. Yebo futhi isibhamu sami. Mina nginayo. Yazi into ezongenzela yona yini? Yebo. Uzokhumula umodeli la elokushini. Nginqono. Yep, ngiyakuthanda ukukhumula. Njalo. Yep. Mana phela ngiyakhumula nje. Yini la madoda? Awuthi ngibone kahle. Ay man, Mnqobi lo webaba wenzani manje? Hey baba uzolimala mfowethu. Hey, akudlalwa kanje. Uyabona nje bese ngibuye nje ngala. Bese ngithi ngizokubulala nya. Qede nya indaba yakho. Baba, awufuna ukuthi ngisikhulume ndoda. Hawu, wangene ehlathini manje ayikazi kwenze njani. Da baba. Hayi wena kabhaka. Azo. Ngeke manje Mnqobi. Ziphi impahla manje? Wasohamba ngeanda ndoda kwenze njani? Hayi bukuleka kade ngishaya kunye kwesinayi la yabo. Hayi ngizakuhlephulanga. Ngaqopha. Ushona nje? Phela oh ngidlulile lesilingi phela mina. Ngasha. Hey wena.
Shang sipake. Isandla somuntu, ngilahlekelwe ma-Afrika, umpowethu akasekho, udadewethu akasekho. Into zakho wena uthi. Awusho shayi khona. ngikuzwa uthi ufuna indlu uthini Bafo. Injalo into le ndaba. Yabona nje ngibona nawe nje lapha phezulu. Ngisuka le ekhetho Christ. Ngifuna imqasho bafo. Ufuna imqasho. Uyabona bafo yonke imqasho engiyitholayo. Thola ukuthi uma stand wakhona ukubiza imali enkulu eshisiwe. Yazi ke mina bafo Liyavuza. Hayi, yazi mina bafo into engiyifunayo sho. Umsebenzi Bafo. indli khona. Hayi okahle wena bafo. Uyazi mina bafo ave ngineyinhlanhla zemsebenzi. Usho kanje Mina bafo ngithi ngilele namhlanje kusasa ngivuke sengiqashile. alela ke mina ngifuna senze uplan la. Kube ukuthi mina ngizokuhlalisa kwami wena ungizamela umsebenzi. Nakho-ke. Uyayenza lonto. Siyakhuluma-ke bafo. Usuka madoda. Kube njalo Uyabona-ke kube njalo. sengijabule-ke bafo. Hawu. Sengikhululekile. Awusho. Eh. Sengathi mawe ngane yakho. Bafo. Bafule wakhumbuza lowo muntu loyo. Uyabona bafo. Kwakukuhle impela phakathi kwami naye. Angifuni ukuqamba amanga bafo kodwa hey. Ngijwayela kabi lo. Yini lena? Aboka baby. Lama clocks lawa wa. Awakho usuqhawe amaqhathwana. Ukuthi manje ngiqoka wona mangifuna ukulungisa iglobe phezulu yabo. Manje ngimfishane iphezulu iglobe. Wahamba kanjalo-ke bafo. Hayi wabheka. Hayi wahamba kanjalo bafo. Umuntu wesimame. Ngiyazama ukumncenga bafo. Umuntu wesimame Phansi lutho bafo. akaphathwa kanje umuntu wesimame. Wanephutha kakhulu. Uyazi ngiyakhumbula la ukuthi wena uSli nani ngahlukaniswa phela bafo. Usashonaphi uSli wakho? Ungilandise bafo. Hayi phela nina. Sure Mnqobi. Sure, ngizofuna intombi yami, ngizwile kuthiwa. Intombi yakho. Hawu, ubani intombi yakho? Usli. Sli, Sure. mana ke la ngiyabuya. Sokulandela intombi yakho. Oh, isilimi mina. Oh. Hayi webhuti. Sengiyabona ukuthi usili akekho la. Usili engathi mina ngeje. Lahla khona. Webhuti akekho. Oh. Sengiyakubona hayi-ke webhuti hayi ngizokubona awunako sengishawa isikhathi awebhuti bekumnandi izindawonye ngizokubona Ekuse, ngoza la. Awusile ukhona la ngaphakathi. hayi akekho ngiboni akekho Uyazi nawe uthe yakukhumbula ngakujabulela ukubona. So ngizocela ukuthi ungene la ngaphakathi. hawu ngenxa yesikhathi phela Ngithe ngena ngaphakathi endlini.
Manje ngibuye ngiphathwe yisisu. Awu savele sangibhuti. Awu. Ngithe ngena ngaphakathi. Ngidlala itoilet akayihleli. Oh. Hey ndoda majoda. Hayi, wahamba kanjalo mfowethu. Ngikholwa ngibafule into njena yona. Awuphela yabazi lapha abantu ayithi abaneliseki ndoda madoda. Kanjalo ngathi ukuba nemadlana. Manje ngiyishizilela kanje. Hamba kanjalo. Abasta mfethu anginankinga yazini. Ngoba nje senginawe kanje. Ngizamela umsebenzi impilo iyaqhubeka. Lokho kunye asikhohle. Bafo. Hayi mina ngithokoza kakhulu ukubona bafo. Yabona nje Thokozembili zami ziyajabula nje kuyimanje bafo nenhliziyo konke kuyadansa bafo. Hayi webafo. Awuthi ngithi ufika. Awuhambe baba ngoba nami ngisafuna ukuyojima mfowethu. Uzothi mangifika lapha bafo ngithathe zonke impahla zami. Yeah. Bese kusasa lokho kusayo. Ngiyabula lapho. Hayi ndoda madoda. Alike liba. Hayibona ngathi umngane usilila wona. Hayiwe. Sakwazi mngani wami. Uqhamukaphi? Oh nayo ke Uqhamukaphi? Buzo. Mngani wami sengizwa amahebesi awusangitshela awusangifonela awusangwatha. Ngicela ungiyeka amahebesi. Wamuhle kangaka umnqobo ukwenzani ka? Iyasha. Awu. Mnqobi, udelela ngizolenzani mina? Hayibo mngani. Hamba nabahambayo. Uthini mawuthi Akalasting 5 minutes ngizomenzani? Hayibo indoda yonke leyana. Hayibo ngambona ezigora la akukho swa. Sikithi yakitaza. Hayibo mina ngihamba naba mngani. Samanje wavele wathi sathi uvele umshiye phansi. angamshiya shem. Phuwa Ngamshiya. Yo. Phuwa mnqobo. Benona ngolinto zisiphinike. Kodwa mngani wami akusangitshela ukuthi uyalotsholwa. Mngani wami akukhona. Nani? Yabona mngani ngangengitshele lanto. Ngobani? Abantu abave beneyindawo. Sebenze bakutshela into mina bengikufihlela mngani nami. Wena ungifihlelelani vele? Lalela phela ayihambanga kahle leyanto. Yini manje? Kwangishilo into. Hayibo. Kulinto oyithanda kanjena? Eli lalela phela mngani. Yabona waye ngakutshela ukuthi angibone ukuthi lento ngeke izilast. Oh. Kwase kwenzakalani manje? Angicasulwa nomalume. Bathini labo nenyongo yazi bahlezi benenyongo Bafuna ukuthatha inkomo zamalabolo nemali yamalabolo. bengenaphi Kudliwa bani kanti? hayibo kudliwa bani ngempela kanti kudliwa bani Lalela bengazokusanganela lalela beach ngitshele ngabatshela ukuthi akwazi ukuthi kufike kudliwe mina yebo bese badla inkomo zona konke akube ngokwami ngoba yebo indoda futhi eyakho bahlanganaphi bona igayi ukuthi enza njani wasenzani vele wangigaba awu ngavele ngathi njani ngathi angizibuyele kuba islay Yazo-ke wena uyinja yegame eybo I'm so happy ukuthi usli ubuyile azini iziningi zesamele sikho hayi mngani ngeke mningi umgosi ngasiza nomgosi omningi ngeke ngeke ukhathuna nkamaship thank you hayibo hayi ngeke nami ngifuna ukutshela izinto ezenzeka la omamgogo Lithe madoda Hawu. Mnqobi mntaka baba, waqhamusa uvumbuke ehlahleni manje kwenze njani? hayi wena mfowethu kahle kahle ngihambe nje ngizama izinkuni la mfowethu phela ngenzela ukuthi phela ngihambe ngidayisa abantu chazela ke mfowethu ukuthi phela amatoha wabona mfowethu manje ngiphile nje uyabona ngazo lezi mpahla Hayi, uyasho sengiyabona bafu, sengiyabona bafu. Awusho we bafu. Uyaphila nje kodwa empilweni. hayi ngeke futhi ngithi ukuthi ngiright futhi uyabona Yini manje baba? futhi into engihluphayo yabona izinto zami ayihlangani futhi asilungi uyayizwa lona ngisolaka futhi ukuthi kunesandla somuntu mfowethu esingilandelayo uyayizwa lona because namaphupho engiwaphuphayo mfowethu ngiphuphayo mfowethu lento lena yaqala kanjani yaqala uyabona impi yomndeni
Mawucabana abadala. So manje-ke igcine isiwela kithi thina sizingane. Manje-ke kube ukuthi-ke nje uyabona umntakabani angeke aphinde aphumelele yizwa lona. Hayi so manje mfethu hayi yaphethe mfethu njengoba ngike ngakubeka-ke ukuthi ngaphinde futhi ngalahlekelwa mina. Umema hayi ngoba ngilahlekela mfethu yayizwa lonto le. Kumele mfethu ngilungise izinto zasemsamo mfethu. Ngoba mfethu hayi kunesandla somuntu ukuthi singilandelayo. Hayi futhi kunzima bra wami uyayibona lonto. Hayi cha ngiyezwa bafo buka-ke bafo uyabona ngoba sengifikile kuwena. Sho bafo Uzoshintsha izinto ey'ningi-ke bafo. Lalela buka-ke kunomunye wami bafo osengithembise umsebenzi. hayi hey Bafo ungithembisa umsebenzi wena nje uyimanje kumele ngabe usubheke lo mama uyosebenza ubuye nemali yakho bafo. kuphi lapho futhi angiyalele. Lo msebenzi ugusha utshani. Uyazi phela ukuthi lento ngishaya mina. Awunenkinga bafo. Ulasoke. Ula nje phezulu esitopeni. Ngizobona kanjani? Uzobona nje ngesanga elikhulu lensimbi bafo kanye notshani obukhulu egcekeni bafo. Ungene phakathi uheshe igceke. Suka kubuye nemali phakathi. Hawu yazini. Akasambeke sekhaya njengamanje ngifike ngishintshe bafo. Oh, Bese shuna khona. yabona ke uyakhuluma ke manje. Bafo awungiphathise la. Isandla somuntu ngilahlekelwe ma-Afrika umpowethu akasekho udadewethu Shana. yebo John. ngiyaphila Phila nempapha manje abadala. abekho begrobheni Basegrobheni. Oh, bekuthiwa ngizosebenza la manje ngizokwenza njani? Oh, awusho. Yiphi indawo errong la kumele ngizoyisetha? isendla kwendla amapayipi Amapipe kuthiwa ngizobhusha utshani nje. Seka amapipe manje okay kodwa mshanazini. Akhiki ngoba ukhona wena. Ngizonginika ukhiye. Zobe sengiyolungisa ke mina zonke izinto yezomshado. Abake udlala ngithathele ukhiye kodwa. Have shana. Sona bhuti, usathela umama icini uzomboleka 50 rand. Oh hey. Mshana kaMalume. Awumtshela umama ukuthi anginawo 50 rand. Ngino 100 rand. Malume, ungakwazi ukuhlukanisa u-100 rand uma 50 rand about unginike umama. Yabona mshana? Fuck off. Hamba la. Vele unamali esinayo. Hey! Angithela amanzi akho. Uzuyamfoma nje ngempela kuthela makwenze njani? Hawu. Ngizela amapipe nje. Anini ngibizile ukuthi ngisethe. Ubiza ubani? Hawu. Kanti uyahlangana wena? Hayi umngani wami nje ukhuluma noma wakho ukuthi angize la ekhaya ngizolungisa amapipe. Into yanini le ufice banike nje kokuqala la. Ngifica ingane mina la zasho ukuthi kuvuza amapipe sengwashayileke nina sekumele ninginike imali yayo phela ngihabheke yabona nto. Uyasho na ufica ingane manje akwazanga ukuthi ulinde into omdala akhe hlana. Kukhulunyiwe nje sisi. Wena sekumele ungishaye nje ngocash wami ngithi uyayizwa la nto. Lalela mawubhorekile bhoreka kahle yazi. Ningabe imisebenzi la ngaphandle obongayifuni ngaphandle ukuthi Mama shani na lokho leso. Uzuyasho ufica ingane enganifica ingane. La ngifuna bese kukhulunyiwe nomuntu omdala. Kumele uthulinde phela size sifike la. Manje mina ngeseshana ngoba phela ngifuna imali yami ngisebenzile ngaqala. Bethu uzoyithola kuba. Kumina. Sisi. Futhi mhlawumbe awuzazi mhlawumbe ningamsebenzi amabhenki eminye imisebenzi la. Angazi bobe ekucelile la ukuthi uzosikhandela amapayipi. Hayi mina ngiyifuna ke imali yami kodwa kusalayo. Uyifuna kuba inkinga? Mina ngeke ini. Ngifuna imali yami mina phela. Uzoyithatha kubapho? Hayi mina kuzongitsheleka mina. Ngiyifuna ke imali yami and ngiyabuya. Ngeke ukuthi ungafike ngisebenze kangaka usuzongitshela ukuthi or kanjani. Ngiyifuna ke mina imali yami. Ngiyabuya. Ngiyifuna ke nje mina. Ngiyifuna imali yami. Ngiyabuya. Yeke vele usucashe la wena. Nkosi yami. Philile.
Ubekwa yini la? Ngibekwa inyawo bezophinde ngibekwa yini? Yazi ukuthi ubekwa zinyawo. Nguthi ukuthi ufunani la? Ngifuna imali yecathulo zengane, ingane nazo icathulo. Nkosi yami, Nkosi yami. Hayi ungangiqaleli mina lezi stories zakho, ngifuna imali yengane njengamanje. Kodwa ngoba uyangibona ukuthi ngithunga icathule. Ihlangana laphi mina nokuthunga kwakho? Okusho ukuthi anginamali. Ngiyithathephi imali? Manje mina ngenze njani? Ngenze njani? Ngifuna imali yengane mina. Ngizobona. Uzobona ini? Ngifuna njengamanje imali yengane. Ngiyasho. Kwakuyini ubalekile ingane ungayenze lutho? Sihlanganisa imali, ngiyinikeze imali. Nginikeze ingane. Nini? Makuphela inyanga phelile. Yaba njengoba lo uqhwebo ungafuni ukondla nengane, sengizokufaka amaphoyisa ngikhathele mina indaba yakho. Kulungileke. Hayi. Siswami, sengila ngizofuna imali kababa. Ubaqasho ba yena lo muntu lo? Objection my sister. Uyabona ke lamabhuku la. Funani la wena? Wapi futhi? Lamabhuku la ngaphethe la. Aphethe wonke umthetho sisekelo kahle bafu. Wonke Apostle, ngiyakubita ngikukonkele. umthetho sisekelo. Uyabona mawunqaba? Uyaphakathi ejele namhlanje. Hayi. Wasangivalela manje, wasangivalela. Pasapha befuna udoti lo. Pasapha be, aqhaphazeleke. Lima leso. Rubbish. Ay, yabona wena? Hayi awuyabheda mfowethu. Usungishiyelani? Yini ngayo Mnqobi? Yini ngayo Mnqobi? Ya kuphi? Ungene kumuzi wrong. Ngikuchazele kahle nje. Mina ngene kulo muzi ongichazele kuwo. Baba, ungene kumuzi wrong baba. Ngisho kahle kuwena ngithe uzongena kumuzi onesango elikhulu lensini. Lo muzi unesango kodwa unesango. Lo muzi unesikhotha esikhulu sikatshani. Oh, kodwa Yabona ke? Ya ungeke phela mina. Ungene kumuzi wrong Mnqobi. Mana usungishiyelani? Ulivalelani isango? Uyibonile into abangenze yona lapha yini? Ucabanga ukuthi mina bengizohlala. Ngishawo. Ngenxa yakho Mnqobi. Ngishawe ngenxa yakho Mnqobi. Hayi ngeke baba. Ngabe kumele ukuthi uyibambele lapha ubone umisa kanjani. Hawu hey. Ya-ke madoda. Nganisiza ngani ke namhlanje? Hayi. Mnomzane. Cha lukho lubi. Mnomzane. Cha, ngihamba nomfowethu la. Cha, besithi nje mnumzane besicela nje ukuthi sizokudayisela ama drugs nje mnumzane kubo wonke le ndawo lena mnumzane. Yabona zonke indawo sala eMayville. Zizokwazi ukuthi wena ukhona nama drugs wakho. Nomnumzane hayi nje bekuyilokho nje nomnumzane ukuthi sewushayela umsebenzi wakho yonke le ndawo. Hayi. Anike ngihlale phansi udaba lengathi li serious. Awu. Chilo. Mnumzane. Ayanje awena uyabona mfowethu selokhu ufikile nje uzodlala nami. Ungenzele emlingo.
So manje ngizomuba ukuthi kudesa ama-drugs ekhaya. Oh, hey. Ifoni. Umuntu usethuthena ubani. Bani. 031. Hello. Mnqobi Jobe ngikhuluma naye. Yabi uyena. Okay, siyabonga kakhulu baba. No ukhuluma noSikhumbuzo la kwi-Durban Funeral Parlour. Kade sibheka nje ama-CV wenu sithola ukuthi nawo u-apply. So socela ukuthi ufike la kusasa ngesikhathi sika-10 for i-interview yakho. Mina? Yes. Ngizofika. Siyabonga kakhulu. Uzama ukugcina isikhathi baba. Thank you. Bye. Sona sami nansi CV. Cabanga ke le CV ngoba isefonini yami vele ngabona ukuthi angihambi ngiyiprinta ngikufakele ngizokuthola lapha etani ukufama CV. Ngiyenza amakhopha awu3 nake ngifakele endaweni eziwu2 ehlukene then kwase kusala le. Ngicabanga ukuthi uzokusiza if indawo. Oh. Silindile. Kodwa madoda silindile. Oh, yay, one, yay. Fire. I want man. You mean man? Yay, one, yay, shy. How? Shy. Usuga. Ate ngibhaqile bafu. Ate ngibhaqile. Manje ungishiyelana lapho ungivalelelana isicapha lapha mfethu. Kisho yangidubula le nto. Nawe kube ungithayimisile ukuthi ngingawuvala umnyango. Awungithayimiselanga nawe. Hawu. Manje mina ke ngenze njani ke mina? Afo. Yona manje into esengijabelayo. Kade ngene i-call manje. I-call yani. Hey. Ngiyabizwa ku-interview le yama-drugs. Hayi ama-drugs baba, intombi yami uSilili yangizamela umsebenzi. Ngiyayishiya manje le ndaba yakho baba. Hawu, bafo uthola umsebenzi bafo? Hayi ngiyishiya le ndaba yakho bafona uzongishayisa. Uthola umsebenzi bafo? I-interview kuyafana ukuthi umsebenzi. Hawu me, i-interview. Yani lo interview. Sasa kuseni ngiyavuka Helele bafo. Hayi mina ngayehla indaba yakho. Asibane imali manje. Sorry, but ngingakusiza. Aha. Ningangisiza. Hayi cha.
Siswami kunomuntu engihamba naye. Usengaphakathi la ekhaya. Ngikhuluma nje kuyimanje uwi-interview lokuthi aqashwe la ekhaya abe manager. Wow. Uzophatha nje wena nabanye abaningi abasebenza la ekhaya. Manje futhi umfowethu njengoba esezoba yimanager nje la ekhaya. Lezi impondo ezisekhanda siswami. Ayi, sizoba inkinga ngoba kazwani naso. Hawu. Hayi, simfisela inhlanhla. Kulungile-ke ngoba siyabona la masibuka i-CV yakho. Akusiwena wedwa applyile baningi abanye. Masibuka la esifisa ukukuthola yini ezozidala ukuthi kubona bonke labantu aba-applyile siqashe wena. Cha. Wayebuza ngithi ephezulu wena. Nifuna abantu nje nini? Anibafuna abantu. Kunjalo sifuna abantu. Unamehluko muni wena nalabo abanye abantu aba-applyile. Ngihluke ngokuthi sengifikile nje la mina. Ngihluke ngokuthi sengifikile. Hey, ngathi inkinga. Okay, hayi kulungile. Ake sizame ukuthola-ke la siyabona la masibuka i-CV yakho. Ukuthi khona la uyowasebenza khona. Mhlawumbe mangase usichazele kabanzi ukuthi yisiphi isizathu esadala ukuthi uyeke khona wayekiswa yini. Abo. Hey, lapha ngashaya imanager. Hayibo. Yaye ngibuza umpedo njengawe. Hayi, ngiyazwakala mntaka bekuyilona umbuzo. Hayi kahle hayi interview yethu isiphelela. Ama-questions asephelela asesigculisekile. Sengiqashiwe. Inkunzi. Ngiyathemba usaphila bafo ngapho. Hayi, nathi sikhona ngapha. Bengithi angikwazisi bafo noma ngixolise ngokunyamalala kwami kwalezi insuku. Njengoba ngabonani nje. Cha we bafo ngisemakhaya. Ngalandwa ucingo lwaseliphuthuma kabi. Longibekela phela ukuthi umntwana wami useshile emhlabeni. Manje ngisemakhaya nje ngisazolungisa sona leso simo. Sazobona ke nabadala ukuthi sihlanganisa ini nani kuphumana ukuze sizokwazi ukulungiselela umntwana indle yakhe yokugcina. Ngingasho nje bafu ukuthi isakude ukubonana noma ngeke isabonana ngoba phela sesaningabi izinto kusamele ukuthi ngiyilungise ngapha emakhaya. Nakubuka umntwana imbala ngoba bengibuye ngingondli. Manje sengibone kahle ukuthi isona sikhathi lesi sokuthi ngiqalele manje ngenze izinto ngononina. Cha. Ilokho nje webafo ngibonge. Ishwa le ndoda lena manje shiya kanje ayisekuzoba nzima-ke futhi empilweni manje ngoba le ndoda yona ebengiphila ngayo sengizokwenza kanjani.
Wena 17 awubheka uhamba uyaqalasa la cabanga ukuthi umgaqo kanyoko ne yasenzela la sene awu amakanqe awusho akwazi ukubona uMessi ukuthi ngubephi no ngisho uMessi lokugwaza ukhomba kuphi ukhomba kuphi khomba ke ay ayizat lalela woza kimi into ozoyenza njengamanje ke uzofonela ubaba wakho umtshela ukuthi ngizokubulala ngikuthumbile ngizokubulala yena manje kumele anginike u200,000 lezo lonto noma sabantu phela sabantu makuthi mhlawumbe u200,000 akanawo anganginika noma 100,000 lezo lonto nayi phela sale ngokuncane yabo lonto into ozoyenza ke uzofonela ubaba wakho ngamanje umtshela ukuthi ngiyakubulala ngoba angizokubulala hayi angikwazi ukukhuluma nomuntu engingamboni mina ebusweni. Oh ufuna ukungibona ebusweni uhlakaniphile wena ubusweni uzongibona uzongibona ebusweni ngiyabona ke ebusweni utshele kubaba wakho ukuthi ngiyakubulala manje ngokubulala nje umuntu ngumnquma ikanda sengizoba isigwili ngalokho madoda madoda ngoba phela uthatha nje uMessi ufaka emqaleni phela bese kuyaphela uyayibona lonto hayi mhlawumbe kunento eyiningi Hayi kuthiwa ayikho airtime lana. Hayi ilesi silime esiwuvela lesi mana yazi umshaye ngocallback uzofona baba kuyisikuma nje umtshele nje ukuthi please call ngithunjiwe ngiyafa akhoba awusuka madoda nakho intokazi ngoba wesisi cha uyafa ke namhlanje umuntu yolala suka nqume nje umuntu thatha uMessi nje umuthi sengolala no200,000 ngalokho hayi awu suka madoda ungene callback awu baba u31 noma baba keqala ngo31 kunama office yeah yebo manje Mnqobi Jobe lo yebo yena all right but ukhuluma noSikhumbuzo yes uSikhumbuzo la kwi-Divine Funeral Parlor hawu sizocela ukuthi ufike la kusasa ngesikhathi sika 10 ekseni for ama-inductions akho regarding their interview besikade sinayo nawe mayelana nomsebenzi sasa yes yebo ngingafika all right sicela ugcine isikhathi ngibaba siyabona Silindile kwenze njani wangihlasela nje khona into wrong Ngiyaxolisa ngazo zonke izinto engazenzayo. I know ukuthi kuningi ngakwenzayo. Angazi nami ukuthi kwenzakalani but ngiyakuthanda. Ngiyazi ukuthi mhlambe ngeke usangikhola but ngiyakuthanda and ngiyakukhumbula. Silindile ngiyazi nawe ukuthi owakwenza wawukwenziswa izinto nami engazenza wena ekuhambeni kwakho inhliziyo yami yaba buhlungu kodwa angikaze ngikublame angikaze futhi ngikukhulume kabi
Because ngiya-understand mina Silindile ukuthi you deserve better. Silindile, angikaze ngikuphathe kahle nami. Khumbula ngangikubeka isandla noma ngangithi ngizama ukulungisa. Kodwa uyazi ukuthi isandla asilungisi. Ukuhamba kwakho empilweni yami kwangikhulisa. Kwangenza ukuthi ngiqonde ngomuntu wesimama ukuthi uphathwa kanjani. Khumbula ulahlekelwa abazali bakho, walahlekelwa ikhaya lakini ngenxa yami. Ziningi izinto ezenzekelile. Ukuhamba kwakho akaze kungijabulise, kodwa kwangishiya nesizathu esangitshela ukuthi you deserve better. Kodwa Silindile, selokhu wahamba angikaze ngikhohlwe wena. Bengihlale ngikuthanda njalo namanje futhi njengoba ngisakuthanda. Ngiyakuthanda Mnqobi. Ngempela Ngiyakuthanda kakhulu futhi and ngiyaxolisa ngakho konke okwenzeka. Ngiyafisa futhi ukuthi izinto zibe right.